Kuphela amahlathi kubanjwa owesilisa osola ngokubulala intombi. Isidumbu sawo wasifaka ophahleni lwendlu yakhe. uThabo Siyatsotsi oneminyaka engu-40 owanyamalala ngemva kokutholakala kwalesi sidumbu ubanjwe ngamaphoyisa aseBuffalo. Isidumbu sikaNosipho Carol Mthombeni owaneminyaka engu-34 ubudala satholakala sesonakele emva kwezinyanga eziyisithupha sifihlwe ophahleni lwendlu kaTsotsitsi. Umama wengane kaTsotsitsi nguyena owathola lesi sidumbu ngemva kokuhlala kule ndlu isikhathi esingangenyanga. Kuthiwa-ke lo mama wengane wayelokhu ekhala ngephunga elibi futhi elixakile, kodwa uyise wengane noma-ke ezithele ngabandayo emtshela ukuthi ngamagundane afile. Ngo-October 4, 2022 le ntokazi yabikela amaphoyisa ngalesi simo. Lwaqala lapho uphenyo mayelana nephunga elalizwakala. Amaphoyisa ahlola isimo ukuze kucace ukuthi iphunga liqhamuka kephi. Abhodloza-ke isilinge okuyilapho athola khona isidumbu sigoqoke ngezimpahla. Kwabizwa-ke abezimo eziphuthumayo ukuba bazolekelela ngokuhlola isidumbu. Kwatholakala ukuthi-ke sesonakele okungangokuba besingasabonakali ubulili baso. Kwasiza-ke uhlobo lwezicathulo nopholishi lwezinzipho ukucacisa ukuthi isidumbu somuntu wesifazane. Uphenyo lwamaphoyisa lwaholela eWitbank ngoLwesihlanu, April 14, lapho kubanjwe khona umsola. uTsotsitsi uvele-ke phambi kwenkantolo yemantshi yaseBuffalo ngoLwesibili, kanti-ke icala lakhe lihliselwe mhla ka-17 kuMeyi nonyaka. Njengoba amaphoyisa asaqhubeka nophenyo lomlisa, uzogqunywa-ke esitokisini kuze-ke abuyele enkantolo.